Lula kwenqalabutho laphana uNathi Mthethwa, Minister wamaphoyisa, waphinde waba-ke i-ambassador yase-South Africa laphana-ke eFrance. Kuphazamise umcimbi wabaculi obuzoba ngempelasonto njengoba-ke inkonzo yakhe izoba laphana-ke empangeni kweSaMthethwa. Sawubona kuphinde kube kufuneka khona nombuso njengamanje. Kubingelela uyena uMathinda Gcawuzi intombi zomqamela amahlaka abanye baqhamela umathi wazi. Ngana kwethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicela uzenzele ukulungela upress subscribe button wenze sure ukuthi uyalike. Kuze njalo uma sikufaka amavidiyo kube wena oqala uthola notification. Inqalabutho laphana-ke ebi-ambassador laphana eFrance uNathi Mthethwa, inkonzo yakhe izoba laphana-ke empangeni kweSaMthethwa groundini ebelizokwenza umcimbi wabaculi bamaskandi. Ngaphandle kokumosha isikhathi sakho nayi imininingwane yakhe-ke inkonzo yakhe-ke uNathi Mthethwa. Sifisa ukubingelela kubo bonke abahlali bakwaZulu Natal abase South Africa yonkana. Ngihambisana-ke nendodana yethu uSaliwa nendodakazi yethu okuyindoni. Siyazi ukuthi kunomcimbi ohleliwe obekufanele ube kuleli sonto. Kodwa ngenxa yesimo izwe lase-South Africa libhekene naso lasigubezele khona ifu elimnyama lokuba sishiwe ubaba uNyambose Nqalabutho oyalana kweSaMthethwa. Ngakho-ke sibukile ukuthi-ke umthetho wakwaZulu nje mangabe kuwukuthi kushoniwe kuba nesikhathi esizile. Ngakho-ke siyafisa-ke ukusho ukuthi umcimbi obekufanele ube kule weekend ngenxa yokuthi umongameli usewucategorize umngcwabo kababa uNathi Mthethwa njengomngcwabo ozoba ucategory B, okusho ukuthi-ke uzoba uphethwe unational ngenxa yokuthi umcimbi ubuzoba seTondota Stadium. So njengamanje-ke isona sodwa esikhona. Ngakho-ke umndeni ucelile ukuba istadium lesiyana seTondota kube yiso esizosingatha inkonzo yokungcwaba nenhlelo zonke zokufihla umhlonishwa uNathi Mthethwa. Ngakho-ke ngifisa ukudlulisa mhlawumbe okokuqala ukuzwelana nabafowethu ngoba bese bewuhlelile umcimbi kodwa ngenxa yesimo-ke singaphezulu kwamandla. Nabo-ke futhi ngiyababonga ukuthi njengengane ezikhulisiwe ezaziyo ukuthi mayisiphingwe ngenkulu kusho ukuthini, nezaziyo ukuthi bangabe isizwe sakaMthethwa sisefinele eminyama kusho ukuthi kumele behlele ngezansi. Ngakho-ke ngizothatha leli thuba ngidlulise kubona ukuba nabo bayikhulumele, kodwa isimo sesisho ukuthi njengamanje asisakwazi ukwenza lutho emfolozi. Istadium lesana kufanele sidlulisele emndenini wakwaMthethwa ukuze ukwazi ukusingatha inkonzo kababa uMthethwa ngokuhlonipheka. Ngiyabonga kakhulu. Asibingelele ingane zakwethu kuphi nakuphi la kufinyelela khona umbukiso. Igama lami uSaliwa ngabandunakazi khona la empangeni eDondotho kuSaMthethwa ngaphansi komfolozi municipality. Sicela ukuthobeka kakhulu sixolise uma umcimbi olindeleke kangaka nabantu abasuke endaweni ezikude. Ekugcineni sizingane sibancane sakhele isizwe sakaMthethwa la unomkhuhlane khona. Sakhele umasipala uMpolozi la ukhethe nawo ukuthi umise yonke into ukuhlonipha ukuthethwa nomhlonishwa odlule emhlabeni. Usuke-ke silukhipha uwona mhla ka-18 ukuthi siyacela ningadinwa yithina niphinde futhi nize kwelakithi. Thina sizilile siyisizwe samathethwa singaphansi kwamasipala. Cela uqhubeke dadewethu. Ngibingelele kubo bonke abantu abazobona le video esenza umyalezo. Ngiseduze kababa uMeya uNgcelosi. Sithi asedlulise okukhulu ukuxolisa kubo bonke abantu besebethe bacela izinsuku emsebenzini ngoba befisa ukuzoseseka kwi-event. Cha, isimo sibe ngaphezulu kwethu njengoba saziswa ukuthi isifo siyahlonishwa la kwaZulu. Sithe nathi asehlele ngezansi sizile sikhalisane nomndeni wakaMthethwa. Kodwa sicela ukuthi sigcizelele ukuthi umcimbi uzohlehla kuleli sonto njengoba kuzobe kufihlwa uqhubeke ngesonto elizayo ezoba umhla ka-18 October. Siyacela kubo bonke abantu besebethengile amathikithi nebengawathengi ukuthi baqhubeke baseseke bawenze umcimbi ube impumelelo. Siyathola. Siyabonga.